Impendulo. Hayibo, Thandi, lapho ngani usudlala ezitsheni ezifayo straight. Ziphi izitshe Lihle? Kanti ungivuzele ngefoni iza kufa uswabe. Ngeke ife mthakathi ngoba yakho yafa. Lihle, let's stop arguing with this 'cause usuyithethe vele ifoni yakho. Eyi vele sengidinisile mfundo nto. Wo, usuphapha la impendulo ngapha emasofeni. Usufila comfortable, hani? Oh, kanje nginijabulisa nezitubeni zerabha. Hayibo. Ufunda ukukhuluma kahle nabanye abantu, uzaswela abangani. No, uMpendulo kanaki indaba zakhe manje. Unjalo phela umuntu osingi. Uthi Mpendulo? Uyazi ugcina uhamba ngini ungakhulumanga into adila nje la. Wathi thina sihambe thina silamafoni. Izakufa uswabe. Iyakufa mhla ushiyekile shimani. Kuyafundela i-driving and ku-cheap. Ah, indaba ezinhle mayitshela uThando. Ey Thando, ey Thando. Ey Thando. Thando, ngena into ezimnandi la. Sewubona ukuthi ithina. Kuyafundelwa i-driving and ku-cheap ukudlula kwezinye. Ah, Mpendulo. Ngiyenzani ilayisensi mina ngingela moto? Ndoda ngifuna sihlale u-ready for anything yabo ukuthi ungathiwa ufuna uku-drive sihambe. Ndoda, mina ngeke ngize ngidlalise imali yami ngenze ilayisensi. Because ngizidonsele ubuyanga ngingakwazi ukuthi ngidrive inyawo ngizonyova fanaphi. Vele ngiyazile ukuthi okuya kuwe nje akusoze uncedo lutho. Mpendulo, mina ngiyacabanga mina. Ubuyeleni pho wena nxa uthathe ngeke ungincede ngalokho. Because ngeke ngidlalise imali yami ngenze ilayisensi. Into engasoze ngisiza ngakabi le moto. Hayi mangikhambe mina idinga omunye kodwa uzongikhumbula. Hey Majusi, Afani sana siwani. Alifuke ngani? Uthawoni yazi. Uthathe indawo ezimnandi. Ezithini mntwana? Le ndawo la kufundela khona i-driving. Manje. Funa sifunde driving nakwazi ukudrive. Kwazi ukuphethe mina. Yazi Majusi umuntu yazi awubona ngihlaniphila isilima so. Isilima nguye akwazi mina ngakushaya impama manje. Okay, ngiyaxolisa. Majozi yazi ngitshela ukuthi uhlale ready for anything yabo. Ngokuthi la kwakho kungaba nemoto la ukhona uyidrayive yabo. Ya, ngiyayizwa ukuthi into ikhona mntwana. Mawucanti sambe nini. Noma manje singahamba futhi. Hayi manje ngifuna ithawoni mina. Sahamba noma kusasa. Okay, kusasa ekuseni. Okay mntwana. Ngizakubona. Ah, liyashisa lihle ilanga, uyalizwa? Yazi likhipha wena esiphaleni. Wena liyashisa namhlanje. Ha, ungabona leke lupule izulu kanjani ngithulekile. Hayi. Uthini ke? Isisho lesi sithi lichisa likhipha umkhovu esiphaleni. So lapho Thandi uthi mina ngumkhovu. Mana yijoke, uma usithatha into serious, yijoke, yijoke nje. Hayi bo, phela ungijwayela kabi wena. Yijoke, ngiyadlala lo sisi wami, yijoke. Yazi kodwa kulento lokhu ingihlupha la. Yazi kulabantu abathatha isikhathi sabo nje besidlalise nje njengoMpendulo yini umuntu ezayenza ilayisensi engena moto. Isilima nguwe, basiza wena la. Wona ukubona kodwa khona lokho. Eyi mina ngikubone nje. Ngeke ngize ngidlalise isikhathi sami nje. Mina ilayisensi ngizaba nayo nxa ngingaba nemoto. Not upho uyayenza nje ilayisensi njengoMpendulo. Wena kumele ube nayo ilayisensi, inceda wena. Kumele lihambe liyefundela vele i-driving. What if mina sengiyithengile ke imoto? Aze ungaboyisa abanye abantu Thandi. Athi ngithule. Ngeke nje uze ube nemota wena. Kazi abanye abantu uthole bekuxine nje uLihle bekuxine nje ngento engekho yini engicakisayo le. Ngikwazi sithintshe i-topic. Okay. Kodwa uzasola. Ngcono kube njalo. Kodwa vele kanti ingayi ifoni yakho. Ngathi nje ngathi ngiyithwele ifoni yakho. Ngikutshelile, ngakutshela ngeke ucine wena. Into vele umlomo wakho uyathakatha. Azi ona majoza msho kule nto eshotayo kuyo. Mawufana yayo nompendulo. La ufuthi drive inyawo usiyofa njengayo. Madoza umyekele umfana ungamphenduli kala future lo. Ekade ngifuna umtshela kubi yazi. Ngekwazi ngaze lengaphenduli indaba. Lizasazothamba lilawa ama-license la. Umtshela ke athi umtshelani kanje. Mane cela isodile eduze ngifuna umtshela idoti yodwa. Ezimpendulo kulabanye abantu abathi masilungise impilo zethu babesola kodwa masesiphumelele bayasesithi sithwele. Yazi lami ngiyakunanzelela into lomadoza. Abala future. Kodwani-ke bafana bami yini ezabe sithi ngithwele sengingasaqali lama-license mina la liyange. Khohlwa ngayo lo sambi mntwana. Avele sibambelele. Hayi. Ubona ukuthi ukufa kwamafoni kwenza impilo yaba right. Buka nje impilo futhi wami siyaxoxa. Phela wawuthola omunye sele lefoni yakhe sasingasabonakali phela. Umuntu sesukuma kube siyathatha ukudla lesomele gezi. Eyi khona uma kule Wi-Fi wawucathi uzivale endlini wawungeke utsho lokuthi ukhona. Njengamanje ngiphathele amagezi lana yakho sempilo. But uNkulunkulu yenza into zibe kahle. Ngiyayilungisa sumnyama izizabona. Nami ngiyasendayo yami. Sesifana. Sabe singasakhulumi. Upheka nini? Manje uthi ngisuke ngiyopheka ilazi ikhona. Laptop namhlanje izonceda uvume namuhla. Lo mfana ke simempele lahleka. Ah, Umuntu wasukuma sakamkhulumisa. Oh. Awona majida malandi ukuzongiklina ngento yeni le license. Khohlwani ngemvumo. Madoda sambeni thina wethu siyathola phela. Samdeni ndoda ke sibodlela ulahleka. Ah. Angilahleki. Andiye kwathi amadoda wena abayilambisa. So mina amadoda azangiwela-ke ngibe nemoto kulandi leli ama-license then ngiyelungisa i-license senze drive imoto. Indoda leyi isilima ntwana itsheleki yazi. Madoda sambeni. Endlela sambe lo uthini. Hambani madoda ngeke ngilalele ingqondo yenu ebulileni. Ngcono wena madoda ngoba usune-license. Uma wabhadala. Mina futhi umuntu makhe ngimtshela imoto yangishayela ngikwazi. Isikhupha la siyabhayiza overthink. Ah, imbuzo. Ake sengisingathatha ngoba ngoba sizozonke. Ah. Kunjani ukujeza inyawo majozi umngane wakho uMpendulo? Wena ngiyabhayiza mina sengaqhashwa noma. Kadlali usazokufa ukudrive inyawo usuziyofa une-license. Hallo? Ukhuluma nobani? Ngulwana umuntu ilayisensi akuyilayisensi. Sikutholele umsebenzi yomngane wakho libuye lizoqala kusasa labanye abayi-2 abalamalayisensi. Nini mfana bhayiza ba kuwela mwe basendithatha yini. Bebayizizima buka manje. Ah, mfana bhayiza. Ya. Yaze yangijikela impilo. Kanti why mina kuhlala kuyini nje engihlala ngihlupheka? Ah, mana vele mama. Manje ngiphuthume ngicela umpendulo la. Darling, I wanna win. Mele mphande kanti kuze kube nini. Ebusuku nemini phela I ain't sleeping. I'm making heat, ngicela ningibize. Oh yeah, it's fixed, mabethi trap ifile. Ningibize, vele ngibathinte. I take it.